Sanibonani bafowethu, ngiyabingelela inyanga yeshumi ngoba ngishilo ngathi ngentabeni namhlanje sesifikile sizohambeni sibona ngubhuti usuku la namhlanje ngoba nobanda siyakhona nazi ukuthi ngihamba naye nangabe ufuna ukuxhumana naye nawe unohlelo kodwa njengamanje sinolinye uhlelo sizokhuphuka siye entabeni le ndabe siyakuyona cabanga ukuthi ubude uzoyichaza ubhuti ukuthi ingakanani nawe lapho ukhona ekhaya ngihamba nawe manje siyafika mina lona nami lokhuzi yangiza singaphakathi njengamanje sifuna uveze unene awubaphi bafuthi intaba ingakanani la ngiyakuyona sambe ama-hour amangaki ukuya nokubuya amaketanga agijolayo angakanani kuyaphezulu. Alright. Kushuthi kusasa siyavuka ey'ntatha ngo-6 sizothathwa la ishadini okuyimoto-ke leyo yala ehhotela ezosithatha isise e-car park okuli uhambo olungakho 45 minutes kusuka la ehhotela eVitzishoek Mountain Lodge, and then from eVitzishoek car park le phezulu la sishiya khona imoto siqala uhambo ley'nyawo-ke manje olulinganiselwa ku-12 kilometers ngase sisondezwe ishadini. Endleleni sizoba nenqinamba-ke ejwayele ukuthi-ke ihlukanisa kakhulu iy'thandanza phesheya lapho-ke ekubhekanwa khona neketanga Kunesifungo efunele likwenze uthathe isinqumo sokuthi ngiyakhuphuka noma ngishiya umama. Bayaye basale lapho abantu abaningi ngenxa yobungozi noma ubunzima balo-ke lela ketanga awu-2 elokuqala liyasuka entabeni liyasabisa. Yes, elinye liboshelwe kodwa omabili ayasabisa uma ngabe umuntu osawona iketanga ukuthi hambe ubani meter. Okay, the first one esilingenzansi nokuqala ende kakhulu i-40 meters, and then elandelayo bese iba u-30 ukunyuka ngezandla phansi ila kodwa okuningi sesizokubona ekseni ngicela abantu esinyuka nabo sintabeni zemkhulekweni noma engawubani sizofika nizosibona ngoba afunde ukubona khona iphethe sokudala ulaka igcina sisikhethe ukuthi hamba no follow nizobona yonke into yakhona. Asibongeni, siyabonga.